Yabona Duma kahle uzuyitsho ukuthi mhlambe khona into e-wrong ngawe uze udlale inyanga udlala abahleli bemcimbi udlala ama-influence udlala yonke le nonsense ekhona mfana kithi iyodwa kuphela into okumele uyenze yabo lezi iy'ngoma lezi lezi eziwushunwa lezi iy'ngoma ezithi kanti kulula kanjena ukuhlanya ngengqondo yabo lezo y'ngoma ey'fana nalezo uma kuzoba lezi iy'ngoma ezawuyicula nonomfundo mo kanti ilula ilula lento yabo into efana naleyo yabo lezo ngoma nje kanjalo lezi abafazi yabo lezo ngoma nje uma ngase ungadukelani nazo kakhulu lezo ngoma lezo ziyokwenza ukuthi uhlezi usebantwini ngaso sonke isikhathi ilozo ingoma kuphela kumele uyibuyise ya ilozo ingoma uhamuhle ekuthanda ngothando lwakudala ilozo ingoma lezo nje phela okufanele ukuthi ungaqhelelani nazo ngoba akumele uqhelelane nabafazi ngoba yibo laba abakwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi urelevant ngaso sonke isikhathi ngoba ekuculeni uqedile mfana kithi uqedile kodwa nje kuphela kungabarobha abafazi ngoba nabo bane-role ebalulekile eh kwi-brand yomuntu abayidlalayo so please mfana kithi buyisa abafazi ngixolile. Hayi wengane zakwethu ngiyathemba nizwele laphana iclip yensizwa laphana ke laphana usiqiniseko umfeka Mvelase ekhuluma kabanzi mayelana noduma kahle ukuthi mangase abuyisele ushuni wawusho kamnandi laphana ukuthi kulula kanjena ukuhlanya ngengqondo ingoma ezifana nalezi ngoma ethi laphana ayishaya noNomfundo Mo ukuthi kathi lula lento kanjalo ke ngane zakwethu ke izobe sibuya lapha nabuyise nje lento ethinta abantu besifazane kakhulu abantu besifazane ave bane support usho kanjalo lensizwa siqiniseko umfeka Mvelase mayelana noduma kahle ke oba ingoma uqedile ngayo lapha ingoma into ekhona into okumele ayenze ukuthi azame ukubhalansisa ngalendlela achaze ngaye ke kuzobuyeleka ekubeni uduma kahle lo simaziyo owayeshaya ama-hit ngakuthini mhlawumbe olwakho uvo ngalolu daba ake sivele hlale comment section ke ngizwe olakhe uvo ngalolu daba from ila sibone ngaza ukuthi sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo kwakho ukusubscribe niyiphatha kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu. Senkizweni.